Sanibonani ibizo umchasiseli isibilimi yasentombi. Sanamukela ku-AVG Reality Channel. Singakaqhubeki phambili ngiyacela ukuthi ushare le video uphinde uyilike ukwenzela ukuthi ifinyelele kwabanye ngoba lento esizoyibeka namhlanje siyafisa ukuthi abantu abaningi njengoba sekusondela nje ama holidays babe yazi ngoba abantu abaningi bakithi bathi bahlangabezana nenkinga eborder. One okokuqala bathi bafakelwa ama days ma umuntu ene ZEP ukhona oke wasixhumana nathi wathi yena bamfakele ama days awu30. So enze njani ma ama days akhe ewu30 abuyele yini ekhaya ayolungisisa noma enze njani? Kodwa ke mangabe usazi ukuthi une ZEP yakho right esemthethweni eborder bafike bakufakele ama days, just ignore leyo nto leyo. Akula lutho olurongo oluzoyenzeka kuwe noma isedlule lawo ma days as long une ZEP esemthethweni ezo expire ngo2027 ngoMay. So abantu abangathwaliswa nzima eborder, abaningi bathi bayakhishiswa imali ukuthi befakelwe ama days, abanye bathi bayakhishiswa imali ukuthi aba produce ubufakazi bokuthi kukhona oswaku applyelayo, whether i waiver or i general work permit or any other form of permit. Lokho akuqondanga, kusuke kuyi corruption. Ungabona sewukhishiswa imali kuthiwa veza islip se waiver or islip sansan, usazi ukuthi wena you are on ZEP, unayo iZEP, ungakuvumi. Kusuke kuyibuqili, uyobe uqilibezelwa noma amaphoyisa engakumisa aqala ukufuna ukuthi akukhiphise imali kumbe akutshela ukuthi awukho emthethweni. Usazi ukuthi une ZEP, yazi ukuthi konke lokho akukho emthethweni. Umuntu ole ZEP usemthethweni from now until 2027, whether u applyile i waiver, whether u applyile i general work permit, whether you have applied for any form of permit, you are still legally ma une ZEP, izo expire for 2027. So abantu abangabi ne pressure behlukumezeke eborder njengoba manje nje siya ku holiday, abantu abaningi bazoqilibezelwa babhadaliswe izimali eborder kuthi hayi makunje i-passport yakho kusho ukuthi kunje. So ngoba siyabona abanye bayabhadaliswa khona lapha kubo Hillbrow ngenxa ukuthi udindelwe 90 days if and wena kusuwe osebenza immigration awusidindelanga and une right yokuba ne90 days. So abantu abaningi la phansi ku ground abazazi lezi zinto, abawazi imithetho, especially amaphoyisa awayazi into ye-immigration, abayazi imithetho ye-immigration. Bayawuqilibezela sometimes ugcine usukhiphe imali ngoba bekusabisa ngokuboshwa. So bantu abane ZEP yazini ukuthi you are safe until 2027. Akukho police elizokubopha, akukho official eborder ezokufuna any proof of anything as long wena usumbonise iZEP. Ngiyabonga kakhulu, ningakhohlwa ukuthi ni share le video liphinde li subscribe. Ngiyabonga kakhulu.